Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone umuntu oyedwa kwathi ababili balimala kabi la kwenzeke khona isiphihli sengozi kushayisana izimoto ezintathu ku N17 ngaphandle kweEmelo eMpumalanga ngomgqibelo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi owamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngiyacela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kushone umuntu oyedwa kwathi ababili balimala kabuhlungwana kwenzeka isiphihli sengozi eEmelo ku N17. Okhulumela bezosizo oluphuthumayo be-ER24 uRussell Mainring uthe abezosizo lokuqala bafike endaweni yesigameko izimoto ezintathu zijame phakathi nomgwaqo. Kutholakala umuntu oyedwa evaleleke ngaphakathi emontweni encane kuthe ababili beme ngaphandle belokhu betatazela khona emgwaqeni. Abezosizo oluphuthumayo bebe sebebahlenga amadoda amabili lawa atholakale esevele elimale kabuhlungwana engaphandle emgwaqeni. Base bezama ke ukuphuthuma lo obevalele ngaphakathi emontweni ngebhadi ke ubesevele eseshonile. Uthe laba babili basizwe khona endaweni yesigameko base bephuthunyiswa esibhedlela esise eduze ukuze beyohlengwa ukuthi akukhoni okuthile okuthe kwathinteka ngaphakathi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.